Emakhosini ngani Bingelelo omkhulu wasemakhosini indaba elixoxwa ngofakazi noGameka Mfungela lakhiza lakhemeza. Jaji lo mjaji Siminya sokugcina nawe imina ingane zakuthi ngithi ake sibambe nje le kakhulu kule ndima yokugezwa kwesangoma noma isangoma nomngcwabo noma umuntu nje kamoya, ngoba kukhona labanye abantu bakamoya othola ukuthi babanjwa ileli banga lokuthi nabo kufuze ngabe ngathi sincane sebeyizangoma straight, niyangizwa. Manje kunalento ebamba kakhulu la kumina ubengazi ukuthi ake sithathe bese siyayibuyisa ingane zakwethu. Umkhulu wasemakhosini leyo ndaba elixoxwa ngofakazi. Ya, noyigemegeme lo Mfungela bengithi ake sibambe la ingane zakwethu, bese siyabheka ukuthi uma ngabe ungumuntu kamoya basathe uyahamba nawe imingcwabo, kodwa bese ushawa ukuthi fuze ngabe fuze ngabe uthatha lesimo sale ndima ukuthi uyeza ukuthi ayikhona, ube ngathi nawe ushona phansi mase ubuyala emngcwabeni. Isangoma kahle kahle ngane zakwethu sigezwa ngembuzi. Even ngisho nezangoma ziyokutshela uma ngabe ehambe umgidi wazo noma ukuyongcwaba lesinye lesangoma. Umuntu onamakhosi ugezwa ngembuzi. Even ngisho nasemakhaya kini fanele niyazi niyihloniphe ukuze bangoma ningagcini seniyimphuphe eningayazi ukuthi niphuphe kanjani, kanti kukhona lemigomo, kukhona nemithetho eningayazi. Bantu bakamoya, buyelani esintwini, nibambe lo mthetho weshoba, nibambe lo mthetho womyeko nempande yobungoma. Isangoma ngisho kuthiwa siyongcwaba kubo, kufanele ngabe sigezwa ngalento ekuthiwa imbuzi. Kodwa-ke sebengabambisa nje, okokuqala asiyi kule ndawo ethu esemathuneni. Into ebanga ukuthi singayi emathuneni iyodwa, ikakhulukazi uma uhambe la emphakathini. Kukhona isangoma sihabula kakhulu imimoya. Sithi uma siyihabula le mimoya bese kuba khona ukuthi kukhona lo muntu uthola ukuthi mhlawumbe umuntu uhambe kabi bese siyamnuka. Ngikhuluma ngezangoma zangempela, mina angikhulumi ngabantu labajika le endleleni. Niyangizwa ngane zakwethu. Le nto idinga kakhulu kube sengazuthi nawe ungayijulela kakhulu. Ake senihambe-ke bese niba abantu abagezwayo ngembuzi kakhulu, ukuze le nto izohlokha kahle, ibuye kahle kakhulu kunina. Ningasali bese niyagqilazeka. Uma ngabe uzawuhambisa noma uzohambisela umakhelwane, hamba ngalesi khathi usezwa kuthiwa Nkosi yami kusashoniwe. Into leyo yayenziwa kasemandulo mhlasimbe kwabanye. Omunye umuntu uthola ukuthi uyahlala kwabantu-ke, uthola umbandi sesasho ukuthi fanele si-explain-e yonke into sinibekela ku-social media, senzelani kanjalo ukuthi nani niqonde, ngoba le nto yahambe yabe siyaduka ngalesi khathi sokubhidizela kwaze kwaphakama isimo sevangeli kakhulu. Kwase kulahleka ukuthi abantu abasazi ukuthi fanele ngabe kahle kahle benzani. So ingane zakwethu ngicela niyibambe kakhulu, iza kunisiza le, ngoba kungenzeka uthole ukuthi abanye abantu bazogeza, uzogezwa ngenkukhu. Leyo nkukhu yakho uzodizelva ukuthi ngathi kungaba khona umswane. Umswane uzowuthathaphi? Ngoba kakhulu into egeza kakhulu umswane nje namanzi. Bese yogeza kakhulukazi zashona phansi emfuleni. Izangoma uma ngabe yiqeda nokungcwaba ngisho isangoma uqobo lwaso noma umuntu thizeni. Uma ningeke nizibe nawo amandla ukuthi sigeze, siyekeleni ngane zakwethu isangoma singawuhambi umngcwabo. Ilezo zinjongo nalezo zinto ezenza ukuthi isangoma singawuhambi umngcwabo. Ningathi umuntu hayi umakhosi uthize akakwazi noma akasihambeli, nathi ngeke samhambela bese samngcwaba. Ngoba leyo nto ibanga ukuthi aniqondi kahle ngezinto zikamoya. Ukhona uphathi kuthiwa mhlasimbe uzobe sengichasisa ngijula ngale ndaba. Asinibambe kuma-comment. Umkhulu umakhosi le ndaba elixoxwa ngofakazi. Siyathokoza. Amen.